Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubaba udokotela obuyisizibojabela ufana umhlaje yakhe ehlala umlungu. Namhlanje sihleli SDM Herbal Product i-representative ubaba Mkhize. Mavuvu. La. Kuyaphileka. Hayi, siyaphila. Hayi, impilo ayibuzi. Hayi, impilo ayibuzi. Usenayo imfihlo mama, awukakhuluma ngemfihlo mama ukuthi ubaba Hlanye. Ikhona imfihlo yomama futhi iyasebenza kakhulu. Nabayithathile bayancoma. Bayancoma kakhulu ngoba manje le ndaba ukuthi abantu balokhu bekhala izinto zikhona. Izwi lakho ngempela noma ukhuluma ngalo ngobula labo umusoseminyaka. Phela abantu besifazane balithanda kakhulu leli izwi Mkhize wasanwa honest. Cha, phela abantu mabebuka ama video bazoyibona nje. Iyodwa. Nasebusukhuluma nje. I-uniform enjalo. Angazi ke ngikhuluma kanjani. Mina ngazi ukuthi ngikhuluma. Ngoba bakhala kalo bathi Mkhize wasanwa honest. Awu kahle ngo. Ileli izwi leli. Kum, uthini ngefihlo? Ikhona imfihlo yabafazi. Ikhona inamandla iyasebenza. Bayithatha kakhulu. Bayithatha kakhulu. Bayancoma futhi kakhulu. Awuna into yomshado? Phela uma sisikhuluma ngomshado sikhuluma ngeguilt yokuphakama. Abantu abaningi bahleli nabantu uthola ukuthi kunomuntu esifazana okhalayo athi ngina 7 years nginalomuntu kodwa ngaloboli akakhuluma indaba yokushada akakhuluma lutho sithi wozake sikusize thintana nathi sikulekelele izinto zakho zibe kahle icace iqala. But iziningi into ezingenza lokho futhi. Nabathakathi bangayenza leyo nto. Ona induku yapho. Angithi ke phela kungakho sithi sondela ngoba njengoba lo muntu ekhona ukuhlala nawe 7 years or 10 years kukhomba ukuthi lukhona uthando kodwa kusho ukuthi kunezihibe ezikhona endleleni ezidalana induku yabathakathi ekhona ayikhona ngafuna usichazela something ngayo. Siyaba setha nje phela abathakathi umuntu osondele eduze kwakho kufanele asondele kahle phela angasondeli kuwena kanti uzokulimaza yabo. Awunayo into owenza ukuthi izitha sikwesabe? Ikhona kakhulu ukucishe ngaphunyuka ngakhuluma ngayo indlela. Ikhona kakhulu phela mawuphila umuntu kubalekile ukuthi ube nazo izinto zokuyivikela. It's a part of security kodwa ke yesinto. Ukuthi ukwazi ukuthi ungathatheki nje isinome kanjani umuntu avela kubhozomele nje isinome kanjani athi noma ekubheka ngashaba ubefike inhloso yakhe ukuzokulimaza noma ukwenze njani but manje uyafika anqonde ngamandla aphela manje imaka uphela nina amandla onayo quantum lesho quantum umuntu abantu lokuthi lokho kuqonda ngamandla izoshonsa ilanga lento. Likhona phela iquantum kuya ngokuthi umuntu ufunani. Likhona lona. Likhona yalayisha. Awu lapho gauge umuntu uma esubona ukuchayi ayisekho. Sengimve kakhulu. Hayi siyamgibelisa futhi ikakhulukazi siyamthanda lo kuthiwa uyaphosa. Lo kuphosa Vela sivele sifaka ameva sithula afika gaxene hawo zidume phela. Ake sibuye into yomsebenzi. Abantu abaningi Mkhize kakhuluma nabo ufika la wabaqala ngezipesheli. Bengifuna ukwazi ukuthi nje sikhuluma nje ikhona into ezohamba uyiveze mhlawumbe especially sokugembula especially sani ikuphi okuyispecial ukukhona. Kahle sinaso special sogembula esiphela njengoba le nyanga iphela. Okay, uzoqeda special namhlanje. Sakhuluma ngaso kahle inyanga isuka. Okay. Ukuthi naso special. Baqhamukile abantu basithatha. Abantu abazoba nenhlanhla ukuthi noma isiphelele le nyanga abasithola special. Abantu esike saxoxisana nabo along the month. Bathi ke siyacela ukuthi ukuphela kwenyanga siba nothile ke labo bantu sinabo kodwa uzoqhamuka ngale hayi izokhala
ikhona ngisho imali eningi. Uma leningi ikhehla lomkhathi phela likhona. Hawu, siyasebenza kakhulu ngalo. Likhona bayasizakala abantu kakhulu. Yeah. Likhona la. Likhona. Ake sibuke imali eningi. Sibuke umuntu efuna into yokuphakama emsebenzini. Ngingakuthatha kokubili. Uyakwazi ukuthatha kokubili. Angikuphela imali eningi based on emalini. Kanti usebenza Angithi phela based emalini eqhamuka nje. Kanti lapha ya emsebenzini uyaphakama lapha emsebenzini. Udinga ngokubili ke ngokunjalo. Uyakudinga vele kokubili. Uyaphakama emsebenzini. Washo libizana ngakho. Kuyenzeka. Ngiyalibona. Kuyenzeka lapha emsebenzini uthola ukuthi uyababona bayaphakama abantu. Wena lokhu uhleli kwiposition eyodwa. Phakama ke nawe. Usuhlanzile u40? Kudala usaphuma lokho. Asibuyele emsebenzini. Umuntu ufuna ukuphakama. Umuntu ufuna kodwa imali bekhona, ufuna nomali eningi. Usinikeze ialignment kahle. Siyakwazi ukuthi sikutholele sekunikeze kokubili. Okwazi ukuthi uphakame nemali futhi icace ibe khona eduze. Kuyakwazi ukuthi kwenzeke kanje. Kuyenzeka. Mavo, usinike inamba khehla bazokuthola kona. Inamba sine inamba ezimbili. Khona le ka WhatsApp, khona le esifonelwa kuyo straight. Ngihlale ke emphasize kubantu ukuthi ngiyacela ukuthi la WhatsApp kube strictly for WhatsApp. Kuthi le sifonelwa kuyo kube iyona ke sifonelwa kuyo. Eka WhatsApp it is 071. Yeah, but you see this jacket how expensive it is. 3300 You see? Kahleni yini manje uthini manje? Ngikhuluma no-Abu mina ngikhuluma nawe nisitshela inamba wena. Ithini inamba mkhulu? Inamba ka WhatsApp 071 3300 163. Bese ke ukuthi qhubeka kodwa uyahlupha msholo ngibuyi jacket yabiza le jacket awukahle ngoba jacket abiza awukahle yayibona into ebiza bese kuthi inamba esitholakala kuyona 067 118 1809 kodwa ka WhatsApp 071 3300 163 nasemsukhuluma nje cha sibafuna ukwazi ukuthi lelizwi leli babudodela umbuzi nasebusuku uzokhuluma mina kamnandi njena yena ivoice iyona nje uphendula ukuthi nasebusuku uzokhuluma mina njena uthini ngosisi manje babukayo uzokhuluma nje yeka ke ngoba ufuna babudokotela babesizibajabulele ufana umhleja khehle sinaba ka SDM product namhlanje ubaba Mkhize kuningi kasasithulele kona usitshelele quantum and but angekho happy ngomali eningi akafuni ukungena kahle kumali eningi mesikhuluma imali eningi ubani uthatha ubani ngawuthatha sinike emkhulu umali eningi wonke umuntu okuthathayo but siqale sicheck eqala ukuthi bayavuma yini amakhehla ngoba phela akuthini sikhipha imali phakathi sinikeze umuntu ofunayo nje imali eningi ulindeleni ke kwena ukuthi afone mayisefonile siqale simbhekele ukuthi kuyavunywa yini ukuthi ayithole imali eningi uyini qala imali eshesha uyini imali esalamusi uyini uyimali esalamusi uyimali esalamusi yes kodwa siyaye sithi qala umuntu ukuze siqinisekise ukuthi uyasizakala akafone bese simbhekela sizoqala ukuthi amakhehla avuma yini ukuthi afonele kuyiphi number ufonele ku 067 118 1809 ayike WhatsApp ayo WhatsApp ayo 071 3300 163 baba dokotela baba sizobajabulele siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi leka ababudokotela ayinabungozi siyetholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 ubabudokotela indlondlo kwezokwelapha